bawashelwa ngabantu namhlanje bawashela abantu baphekela abantu baceda amagceke abantu acedwa abantu abebezokwa yutho emhlabeni bagijimela izinto ezizokwenza ikusasa labo lingaqhakazi. Abanye bagugela endlela enjengethayile moto bonke intombi ibinhla kabisemzini wayo kodwa ishaya intikilizi njengomuntu edlala idayisi iyasipila. Mawungamazi uJesu ntombazana yami ngifuna ukukhuluma nawe. Mawungamazi uJesu mfana ngifuna ukukhuluma nawe. Kuyenzeka uthi uthanda umuntu kanti uyazibambezela. Kunabantu besilisa aba-abusive. Akekho umuntu oyimoshela isikhathi njengomuntu okipitile. Umuntu okipitile ufana nomuntu osenga inkomo engaphumeli ibisi. Umuntu okipitile njengomuntu ogiye ngabonga umuntu. Umuntu okipitile njengomuntu odlala ibhola yedwa egroundini engeke umbongelayo. Wesilisa noma wesifazane. Ayekho into uyimoshela isikhathi njengokungena emqibithweni. Bamba senenga sigcineni. uNkulunkulu wakwenza ngesibongo ukuthi kuyoba khona ukuthandana bese kuba khona ukushada. uNkulunkulu wakumisa akuyona ichoice kamzali ukuthi akukhethele indoda ozothandana nayo futhi ngeke ushade ungaqomanga. Kuqonywa kuqala bese uyashada futhi ngeke ugane ungaqomanga. Kodwa nansi intombi uma usuqomile une-right yokuqoma uma isikhathi sesikuvumela ngoba uthando luvele enhlizweni yakho yokuthi uqome umuntu omthandayo. Kodwa into obona ngayo ukuthi usuthatha umzimba okungewona wakho. Inhliziyo nothando luphilonga kubazali kodwa ukulala. Inhliziyo nothando luphilonga kuwe kodwa ukulala ufuna kube nemvume yabazali. Ubanjwa ngesandla usiwe ndodeni awuziyisi. Futhi awufiki endodeni ebusuku ngo-9 nango-12 ebusuku ungena emini twashanelana mabala singabe nakumakoti ezokendo sanantimuleke ukikizela izalo wena nje ungafika ngo-9 ebusuku nyonyoba ukudla indoka indaba yakho. Khona indlela ebonakala sengathi ilungile emehlweni omuntu. Washela umuntu, uphekela umuntu, uzaliswa umuntu, uzalela umuntu, uayinela umuntu, akakhiphe ngisho isandla. Njengoba ngikhuluma nje uyaphuma lapho uyoqhubeka nokupheka. Ngoba umuntu engaze kubona uhleka sengathi uyezwa kanti kufanele ukuthi umuntu ukhuluma yedwa. Uthi uyazama shame uyazama uzamani. Umuntu akazama usahleli kini angazameli kuwe mani. Sisuka kude nisuka kude niyaphi?